Ngiyabingelela kwi-channel yakho ekhula-ke ngesivinini noma-ke engunqa phambili la kwa-YouTube ithi siyathemba ukuthi-ke njengamanje uNkulunkulu ubusisile, uNkulunkulu usablessile, uNkulunkulu usakulondile. Ngomusha kwi-channel sizwe umukelekile zize usekhaya. Kodwa-ke siyacela ukuthi akube umusa ongasenzela wona ukuthi udlule ngo-subscription. Kanti uma ukuthi kudala wa-subscriber siyabonga kakhulu, sithi uNkulunkulu ehlise kuwena isibusiso esingapheli, isibusiso esingenamkhawulo. Sithi uNkulunkulu phezulu impilo yakho uma ukuthi kade uthwele ubunzima, uNkulunkulu akasuse ijoka lobunzima. Sithi uNkulunkulu kuwena akavule izindlela kade zivaliwe, asuse iqalizo phezulu impilo yakho, athukulule ibopho ubumnyama besikhathi eside. Akunandaba ukuthi ubunyama wazalwa nabo noma iqaliso wazalwa nazo, kodwa sithi namuhla uNkulunkulu ongahlulwa lutho, uNkulunkulu phezulu konke kwavela ngayo, onamandla okushintsha impilo. Esithi konke kuyena okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. Sithi akasuse whatever blockage ekhona, whatever barrier ekhona evimba impilo yakho ukuthi ingayi phambili, ingabe ne-progress. Sicela ukuthi uNkulunkulu kukona konke obekukuhlupha kusale kungasakuhluphi, kustope right now, right today, ukwazi nawe uphile impilo enormal, impilo leyo uNkulunkulu akubekele yona. Qhubekani-ke nisilandele, nishare imifanekiso eqoshiwe ngaso sonke isikhathi kwabanye abantu ukuzifinyelele kubona. Nibanxusa abantu ukuthi ababuye futhi beyikhulise i-channel. Siyathembisa ukuthi ngokwenze njalo noma nesinikeza ipower yokwazi ukuthola ulwazi nokufinyelela noma bikuphi la kufanele sifinyelele khona, ubuya-ke nalwazi olukwazi ukuthi lunembe lukusize kakhulu. Mina-ke igama ngokuqwelana ngupastor Weningi. Namhlanje nasibuya nawo nje amaphupho siwachaza, but before singena ebona angikhulume la ukuthi ngicela ukuthi abantu bangenzele nansi ifavor ethi, one, babe ne-understanding ukuthi akuwona wonke amaphupho okungamaphupho afuna ukuchazwa. Kunamanye amaphupho othola ukuthi angama-flashback, izinto ezake zenzeka in the past seziyabuya, izinto ezake ama-memories athile, izinto okwadlula kuzo empilweni ezibuhlungu, izimo odlule kuzo noma abantu abadlule kuzo obaziyo zingabuya sezibuya njengephupho. But ukuthi ayidinge ukuchazwa ngoba it's a flashback of what happened kuwena or komunye umuntu. Yabo, abantu abahlale phansi analyze uqala iphupho kwayena bese bothi leli liyafuna ukuthi lingachazwa the way elingakhona, kune-meaning ekhona, bese ebuya kithile ukuthi sikwazi ukuthi sihlale phansi silibuke iphupho. Number 2, abantu uma becela ukuhlaziyelwa amaphupho, ukuthola ukuthi iphupho lasho ukuthini iphupho, umuntu akangavela athi kusho ukuthini uphupho obisi. Akabe detailed, akangeni acacise ukuthi kusho ukuthini ukuphupha uthenga ubisi, asho nokuthi uzizwe kanjani uma ethenga ubisi, asho futhi uma ngukuthi uliphuzile afterwards, asho ukuthi ngiliphuzile noma ngigeze ngalo noma bengichela ngalo noma bengenzani ngalo. Yebo, belungamasi emva kwalokho lube ngamasi noma lichithekile. Lawo ma-details nyana eza ukuthi kube lula ngoba iphupho ngobisi lungayenza nama-meaning ahlukahlukene. Kungenzeka ulithengile ubisi lachitheka, kungenzeka ulithengile waliphuza, kungenzeka ulithengile walipha omunye umuntu, kungenzeka ulithengile wangalenza ukuthi walibeka. Uyayibona? So kubalulekile ukuthi ungena detail kwenze kube lula, kungazi ukuthi ayisifuna ukuthi mhlawumbe manje a-predict ukuthi kahle hle what exactly happened kuliphupho lakho. Siyongena manje kuwena emqondweni sithole ukuthi iphupho lakho kahle hle lihambe kanjani until to the last point. Yayibona? Yilokho sizoletha impendulo bakwethu isikhathi masisivumo kwamanje, isikhathi sisivumo sinokubamba bambeke bakwethu. Ngizakuveza futhi ukuthi ngingakuveza ukuthi ngisesikolweni bakwethu ngiyafunda ama-assignment maningi kakhulu. Niyazi ukuthi siphazamiseka kakhulu ngonyaka odlule, sangakwazi ukuthi sifunde ikole. So namanje ama-assignment amaningi kakhulu, sofuna umuntu aphinda thinta ama-assignment, funa aphinda abuye ngapha kwi-channel, funa aphinda uningi la umuntu edingeka khona. So kodwa siyathembisa ukuthi akekho umuntu esimphendule, kodwa futhi uma ukuthi uyabona sikuphendule sekuphela 2 days or 3 days, buya uphinde usibuze kabusha, ngenzeka sisayibonanga yakhe i-comment. Please asingene sigxile kona amaphupho amabili amathathu sindlule sikwazi ukuqhubeka izinto ezibalulekile. Asikhulume la ngomuntu ongenzeka njengamanje la uyaphupha, umphupho uyahamba, uyathwabaza, kodwa akazazi ukuthi uba ngisekuphi nje ubehamba. Lolu-ke uphawu olubi
okungenzeka ukuthi lisho ukuthi-ke wena bakufaka udukanezo, kungenzeka uyaloywa ukuthi udukeneze, noma kungenzeka kunesimo esithathwayo sengqondo yakho ukuthi ingqondo yakho iyantshontshwa ngaleyo ndlela leyo ukuthi kuwumuntu ozogcinela umuntu yabona into ezikanjalo. Kanti la uma kungenzeka uwumuntu ophupha echithelwa ubisi ngephutha, uphawu lusho ukuthi-ke la kungenzeka uzolahlekelwa utho olubalulekile kuwena, noma ungahle-ke uwumuntu ozophatheka kabi, noma umuntu uzophoxeka ngenxa-ke yephutha ongahle-ke ulenze kube kudala. Kanti nangu umuntu la ethi uphupha-ke ukusha indlu noma indlu iyasha, ngasho ukuthi la mawubona la indlu isha ubuhanguhangu, la kusho ukuthi kungenzeka uzobizelwa esigcawini noma uzobizelwa ndawona thize, kodwa uyothethiswa icala ungazelele, ukuthi ungalindele nje ngoba bekuthethise noma kube nemibuzo ozohlohlwa yona, kodwa umuntu ongathi uyasoleka ngandawo uzobe usolwa noma usoleka ngaleyo ndlela leyo. Kanti la uma kungenzeka uphuphe la kungathi-ke umuntu okuphethe ukhamba luphunywe ngephutha, kusho ukuthi-ke uphawu lolu olubi ukuthi kungenzeka ubhekane nomzimba noma kuthwale kanzima esimeni-ke sempilo. Kanti uma kungenzeka umuntu la ophupha-ke ubona inkosi noma ubuyibona usondelene nenkosi, kusho-ke uphawu oluhle lolu olusho ukuthi wembethwe ubunhlanhla noma wembethwe ngenhlanhla noma uzokwembathwa inhlanhla esikhathini kangakanani. Kanti la uma kungenzeka umuntu ophupha-ke la uziphuzela-ke iwayini, naku-ke wena nje unqinile lapha kwewayini kumnandi kujatshuliwe, kungasho ukuthi kungenzeka umuntu uzohambela umcimbi othize, noma futhi-ke kuzoba nesikhathi esimnandi maduzane. Kanti-ke la uma uphupha la ubhukudwe lwandle ngaphandle nje ukuthi ube nehibe, ngaphandle ushaya amagagasi, uphawu oluhle olukhomba ukuthi-ke la kungenzeka kukhona inhlanhla ezokwembathwa, noma wembethwe inhlanhla ethize, noma wembethwe ubizo oluthile, unesiphiwo esithile, kunamandla owembathiswe wona la kuwe efuna ngesinye isikhathi ahambe-ke ebese yasebenza ezinye zokuthandaza. Kanti la uma sengikhuluma ngomuntu mhlawumbe ophupha ebona iy'mpisi ezungezwe iy'mpisi, uphawu luqiniseke la ngomuntu ongaba ngumngani ongalungile la uma uphupha-ke iy'mpisi noma izimpisi, impisi noma impisi, ngabe umngani noma abangani bakho abazenza bahle kuwena, abakushaya-ke la noma bakudle iy'thende, abakuhamba ngemumva, kodwa kuwe belukhuthi ukuthi abantu abashaya imasi bashaya emcabeni ngamanye amazwi. Futhi ngaphinde kusho-ke la ukuthi umuntu othandana naye, umuntu oku-relationship noma umuntu oku-relationship, kusho lowo muntu loyo uyapretenda noma akuyena lo muntu osicaba ukuthi uyena, uzenza sengathi uze ngothando, mhlawumbe kuba engeze ngenye hidden agenda yakhe esukeze ngayo. Asibambe lapho-ke amaphupho, sizokwazi kanjani ingane kwethu siphinde sibuya siwachaze, ngiqhubeke nibuze iy'ngane zakwethu, sizobe sinani, siyanikhulekisa nathi nisikhulekise, nisibeke nisinxusele kuNkulunkulu ukuthi asilonde, nathi kanjalo siyanxusela uNkulunkulu enilonde. Njengoba sibhekene nesifo se-coronavirus, sibhekene nezinye izifo, ziningi kakhulu izifo esibhekene nazo, kodwa-ke ngeke sithathe i-focus ibhekise i-coronavirus, izifo iyona yodwa inginqa abantu, ziningi izifo. Siyasho ukuthi thina kanjani uNkulunkulu ongaphezu kwalezi zifo, nanamuhla sisengambiza akwazi ukusabela, akwazi ukuzwa imikhuleko yethu, akwazi ukuzivikela kulezo zifo. Akunandaba ukuthi isifo esikubambile silapheke, kodwa uma usubiza igama lakhe leso sifo noma kuthiwa sisegazini, bawuthi befa ngapha nangapha, kuthiwe nangu unasi isifo esize nje, kodwa uyaphila, enganaka wadlivile amaphilisi kodwa uyaphila. Siyamazi ukuthi unasi isifo. Kungenzeka uNkulunkulu akuvikele. Kunabantu uthola ukuthi uNkulunkulu uyangenela kubona ukuthi lo muntu ulala nomuntu onesifo esithize, kodwa uthola ukuthi na uvuka umsulungu ungasitholile. Izinto lezi uNkulunkulu akwazi ukuthi abantu bakhe abavikele, abaprotect, ngoba uNkulunkulu uma ne-purpose nawo uyakuvikela, uyangena emalangeni omlilo, kodwa phinde abe khona emalangeni omlilo, akwazi ukuthi akwenze ungashiswa amalangabi. uNkulunkulu akenze ukuthi ungangeni elangabini, kodwa uNkulunkulu ungena nawe elangabini. uNkulunkulu akenze ukuthi ungahlupheki, kodwa uyakwenza uhlupheke bese
sebekhona a-intervene. Ingakho bathi mabengena emalangabini wabonakala esingowesine bebathathu kodwa. Ingakho kwathi noma ulona uDaniel bemfaka emphandeni ngonyama azange enze ukuthi angangeni, kodwa wabayekela bamfake ukuze nabe siyaba khona vala umlomo ngwenyama lezi ukuthi zingamudli. Yileso simo namuhla sisikhuluma phezulu impilo yakuthi akunandaba ukuthi isimo obhekene naso sinjani. uNkulunkulu ukhona leso simo leso, akunandaba ukuthi bayaqalekisa bayakufungela, kodwa uNkulunkulu ukhona kuleso simo leso. Okwakho ukuthi ukholwe ube nethemba elikhulu ukuthi uNkulunkulu uzoguqula impilo yakho, uNkulunkulu uzokulela, uNkulunkulu uzophendula ngesikhathi sakho.